Yazi ukhala kufanele. Phela ubuhlungu obubodwa futhi iyodwa nendlela eletha ubuhlungu enhliziyweni. Ukhaliswa ukubona ingane zakhe ihluleka ukumnakekela. Ngoba umzali uyakwazi ukukhulisa ingane eyinhlanu eyedwa. Kodwa ingane eyinhlanu ziyahluleka ukondla umzali eyedwa. Ukhala kufanele. Ubaba wey'ngane zakho wamshiya abantwana besebancane. Kwamphoqa ukuthi abakhulise eyedwa, ucabange nje ukukhulisa izingane ngaphandle komsizi kufanele yini. Ukhaliswa ukubona iy'ngane zakhe yiphila impilo ebizayo emehlweni abantu kepha zehluleka ukumnakekela. Hawu, uyakhala intombi endala. Yathi simakade hleze ngabo lamathumba. Wathi ngabe kungcono ukuba mdala wangipha ingane zamantombazane, hleze ngabe ziyanginakekela. Vele nazo zaziyobathola abantwana njengezinye. Kodwa ingane yentombazane ayijwayele ukulikhohlwa ikhaya. Bafana bami, nimlahlelani uma wenu? Kanti isibusiso sokuqala umuntu akasitholi yini ekhaya? Ubani ozokuncoma uma wenza kahle empilweni? Ubani ozokududuza uma umhlaba usukushayile? Bafana bami, akwenziwa kanjalo. Yazi ukhala kufanele. Ubuhlungu bubodwa nendlela iyodwa eletha ubuhlungu enhliziyweni. Kangilokumdlula ehlezi emva kwendle eqhatha usizi, ekhuzula umbila azowudla ngenhloso yokuxosha ikati eziko, ethezela abantu izinkuni ukuze athole imali yempuphu, ephahleka emzini yabantu ngenhloso yokuthola imali, ethandaza ethi mdali mina kanti ngangoneni. Ontanga yami bonke basemathuneni, nami sengikhathele ukuphila ngokudatshukelwa. Hathi sengikhathele ukuqhatha usizi endaweni. Yazi lo mama ukhala kufanele. Ubakhulisile abafana bakho, abafundisa abaqeda nasesikoleni. Abanye basebenza kahle kodwa bamenzeli lutho, abanendaba naye. Bafana, nimlahlelani umzali? Kufanele yini umama wenu aphile kanzima nibe nikhona? Kuthi umhlaba uyaziqoqela isihlakaniphi, nina uzukuniqoqa yini bafana bakhe? Nisithengile impela izimoto, sibonile nemizi niyithengile, kodwa umama wenu nimlahlile. Ulale engadlile nethumbu likhalile, kuyacaca uyofa ekhala amanzi njengengcubu. Kufanele yini? Yazi lo mama ukhala kufanele, phela iyodwa indlela eletha ubuhlungu enhliziyweni. Mina bengiphethe ipeni nephepha kwathiwa shombela, bhala inkondlo.